Africa, my continent. Africa, my home. Africa, the land of our ancestors. Sise Africa, South Africa, KwaZulu, province esikuyona, district Zululand. Siwanongoma, KwaDenge, indawo yesigameko. Udaba olubuhlungu ukwalibona ensukwini ezimbili. Namhlanje sithe asibuye uLwesibili, sithe asibuye sizohlala nomama asichazele ubuhlungu bakhe. Mhlambe kuloko obuhlungu khona okuzodlula, mhlambe kuloko obuhlungu khona abanamandla okulekelela nje ngesimo omqondo abazothi ayi makunje ngingaza mina ngingavolunteer ngilekelela umama ngilekelela umndeni. Sinesibi ke esihamba ngaso la okubulawa khona ngesihluku esisabisayo ingane be very progressive endaweni nakwibalazwe eSouth Africa kwicontinent kwizwekazi nangaphesheya siwantshangase semkazini. Umama ubani sibongo sakho kungakagani la ekhaya? Umaxolo kwenkane kwantshangase. Xabasha. Ugana la ekhaya ugana ngaphi unyaka? 1990. 1990. Ingane zakho zingaki ma? Bebahlanu. Amantombazana mangaki? 2, abafana 3. Abafana 3. Sekusela abafana 2. Sekusela abafana 2. Ingane yakhe endala eneminyaka emingaki? 85. 85. Lo nomncane size ngaye nga 98. Ma wehlele umuga, wehlelwe isika. Into ekwehlele into engithe ngihamba la sibe emncabeni ngoba vele nami usuke ngizwe ngalo. Ngathi ngisho umuntu owangigcoba kangakanani ngimfiseli. Akekho umuntu engamfisela lesi simo. Noma ngabe wayengizondile noma ngabe wakwangilalela onyendle kodwa ngimfiseli lesi simo ukuthi izubuhlungu. Ingane ebuswile nani njengomndeni nomakhelwane nezihlobo. Silekelele ma awusilandise ukufika kombiko ufika nini ngasikhathi sini umama ukuphi? Ufike ekseni nje kakhulu ngangilele nje ngoba kwakuyiholiday. Ngithi ngizayeke ngiphumule. Ufike ekseni nje ngisho ngabo 5:30 ngoba ngivuke kahle kodwa ngalelo langa nje ake ngithi ngivuke mhlawumbe 5:30. Ukuphumula mase ngithi sengigqokile vele bese ngizwa umuntu onqonqoza ngathi unqonqoza ngenduku. Ngoba kwangesile iqhupha kwakuyinduku impela. Ngoba ngathi noma sengilongoza ngibona udondoloza la ngento ngibona ukuthi uyela iqhulu onqonqoza ngenduku. Wasethi ke mangiqhamuka eminyango sethi ke hamba ugqoka mama. Hayi ngizama ukumlandela. Hayi uyangithethisa ukuthi angihambe ngiyogqoka. Hayi bese ngibuthi ngoba ngigqokile kusho ukuthi ufuna ugqoka okusha. Sengihamba ngiyogqoka iphini ifelisha ke bese ngiyaphuma. Ngithi ngiyamlandela ngisamboni. Ngize ngimfice isigamekweni ke mangiza ke ngiyabona nje into esigaqana emseleni. Ngibona abantu bekhwiqa imkhono. Hawu kwenze njani? Ngize ngingene la emseleni hawu lo kwenze njani lo? Hayi ngibona ukuthi akasekho vele. Akekho ongitshena ukuthi ayikho ingane noma angize ngoba nakho ingane isihambile. Ngiyabizwa nje kuphela angitshenwe lutho. Mangifika ngiyabona usethule vele. Ngifike ke fice isigaqa bese ngithi ukumqondisa ke imlenze bangibukeka awu mathi mangiza umama wamakhelwane bese ethi hayi akasekho. Hawu ngithi ukumbuka kancane akasekho. Hawu ngingeneke phakathi bese ngitshele phethe akasekho ngene phakathi emseleni ngimqondise ngithi mangithi ngiqondisa ikhanda uwayelele kabe ngathi uthe bese ngivele ngibona lento ke le abamsike bazawumcinisa lapho. Nami ngaphelelwa amandla bangisabona kwezinye indawo ngoba siyeza ukuthi bamshaya ngesilimaze esithile. Waquleka kuyavela lokho manje ukuthi waquleka wasephinde segwazwa esaqulekile.
usesahwa kusethule sephindiwa usesahwa wesithathu lomsahayo ushayiwe ngefoshela ngabe ifoshela noma yisiya isandwa ngasi wasephinde segwazwa ke selele esequlekile kuthiwa waquleka lona kusemsahaka sazwa msaha ngani lapha msaha khona bangafica nje intamo nje ingathi ikhanda lifuna selicuphele kanjalo hayi nami vele ngiyekeke nami nje ngifike lo uvalo ngikhaleke yebo uma ngizwa ke omakhelwane bathi kwavuka umama wamakhelwane lo wayifisa emseleni wakwamakhelwane mangizwa ngomakhelwana abathintayo bathi wahamba yibona obavusa labo makhelwane abangenhlanyana kwami wabavusa uthi nangu ubona inkosi uthobani ulula phayana waya komunye umakhelwane athi nangu ulula phayana mina kangayisa kimi wathumela induna ngisho ukuthi induna le engqonqoza wathumela induna kimi yazongqonqozela naye intshenti kwenzekeni ifika ngqonqozela yangishiya kanjalo ngayifica isimi lapha lona ke nami ngamathi ngoba kumakhelana make zingathi awuze makhelana sobonisana sibone lapha ukuthi nangu ulwelele kabi cha kazange akwenze lokho watshena laba ngamfica esemile ke nakhe sengitshenta kasekho hayi ke namase ngikhalela ke kwaba kanjalo nje ke umphakathi ke weyeza umphakathi weyeza umphakathi mawuza umphakathi ke indaba wayithola khona lapha yana ngoba bakhombana kodwa lo ophakathi bathi yena wavuma ukuthi ube naye ulo kodwa manje le mayisele uthakaza mbone kodwa emphakathini wavuma ukuthi ube naye yebo bakhombana ke nomunye ngizothiwa wayenegazi la enescratch wathi ke lo angazi uma wathi beetroot noma wathi yini le ngekwa kanjalo nje ke ngalelo langa lesigameko angayizwa lokho ukuthi khona otholakala enegazi yebo lilonke igama ingane yakho ilimale esigodini sakubo ngisho ukuthi igama lilonke ingane yakho ilimale noma ilinyazwe esigodini sakubo lisengane yakho ekhaya nje kusesigodini phela nje udlula omakhelwane abathathu bose ufike esigamekweni lapha aqale khona ukulinyazwa khona la mabesuka la balibona igazi ukuthi lincane lapha akukhona esigamekweni kahle kahle lapha ubese ezobekwa lapha esigamekweni kungale kubuye intombazane le eyabalwayo nala bebathathu ngoba bebathathu nje kubuye intombazane ngenhla kwantombazane igazi eliningi ke latholakala lapho ke lona labona athi kanti isigameko besilapha mama ubala ukuthi kulezi sigameko esingasasingekho sonke liyaphatheka igama lomuntu wesifazane lapho kakhulu abanye nabanye baningi kodwa okuthiwa uyena impela ilo obalekile ngoba the izolo umphakathi usomlandile awasamtholi la acashe khona ucashe kwamakhelwane khona la kwamakhelwane ulala khona asazi ukuthi ulala bathi uthi ubalekela isikephe angazi ukuthi usibalekela nani isikephe uthatha imbuzi uthatha inkomweni umuntu wesifazane lo balekela isikephe uzohlangana kanjani umuntu wesifazane nesikephe uzohlangana kuphi ngoba isikephe uyazi kusho ukuthi uyalazi udaba lwakho ukuthi wenzeni ya eSouth Africa la khona esibona izinga lokuhlukumezana usuku nosuku liyenyuka usuku nosuku kuyabatshazwa usuku nosuku kwenziwa ama-march ama-awareness kuthiwa hayi asime ukuhlukumezana kodwa uyibona-ke ishintsha-ke manje lento mawusubona-ke ngoba obekhona nobonile ngoba lolu daba kubuhlungu lokuliphindaphinda kodwa ubonile ey'nkundleni zokuxhumana ukuthi udaba olubuhlungu kangakanani ubungeke-ke ucabange ukuthi kulolu daba ngaba nomuntu wesifazane ongaba uyena mhlambe ongakwazi ukuthi ebe khona kulesa sigameko uma bekuthiwa ngoba ngendlela ingane ebulawe ngayo makuchazwa mawubuka umuntu lo obona ukuthi mhlambe wenza kabi omunye umuntu mhlambe umuntu obebulala abantu mhlambe yabo umuntu ngendlela ingane ebulawe ngayo umuntu
ongathube ngawuhlalisile kahle umphakathi uyabona uthi umphakathi uvumelane ngongelethu manje lapha sikhuluma ngodaba olwehluke kakhulu sikhuluma ngengane efundayo uthe manga ekufundeni kwakhe bese uzogqoka elesingaka ijazi elesithathu benza i-PCGP i-PCGA yes okay ufuna ukuba uthisha yes ethi lokho wenzela ukuthi mayingakakutholi lokho abambe ngapha ufuna ukubalansisa yes uyi-artist yebo bese xoxa nje ngixoxela ukuthi hayi mama uzophumula sikhuluma ngalendlu lena hayi sengizokuzama mama sosebenzile mama umama yena ubambe kuphi wena ngokusebenza ngibambela engaklina la kwamasipala amandla akho wena ududula zonke lezi ngane ubambe ngasekho yebo ufunda uthi nje ilo mholo omncane bonke nje la banamajazi laba babili laba 1 2 banamajazi ngayo le mali encane oyihola masipala ngoclean yebo leli khaya nje balingaka umuntu bese ukukhombisa linemfudumalo iyona le mali encane yebo ngike ngabuza umbuzo uthi le ndaweni ukufunda kuhlonishwa kangakanani noma kuthandwa kangakanani yena ibanga selihambile uyishiya kangakanani ezinye izingane hayi sithe xaxa ngasho nje kanjalo sithe xaxa noma mhlambe bekhona sebegqoke kaningi kodwa ababaningi mangicabanga thina nje impela besinenhlahlo bekuthanda ukufunda elokho egqoka ba esefunda lokho nje kwesithathu ngathi hayi sengikhathele ngoba bese kwesihlanu unyaka ngithi bese ngesi5 lo nyaka efunda ngathi hayi sengikhathele amandla ngisenawo ngifuna ukulungisa indlu yami ngoba ade kunendlu la ngayidiliza ngayilungisa ibisibhese simene sibi mana ke lendlu wema asikhulume ngalendlu ukusiza lokho lonke lendlu yakhe wabani yakhe yimi njalo kubhlungu kunjalo awukhombisa umuntu lendlu lo round u6 corner lo yes u6 corner yes ngifuna nganaka namakhona u6 corner lo umbala u8 ya nje ngifuna ukukhombisa umuntu sizosuka la siround ngifuna ukukhombisa umuntu iprogress ingane ukuthi biyithathaphi ngoba umama imali encane uklina endlini zangasese nansi imali yakho asa nasi lesicaca lesi umama lo umama wengane usebenza kwamasipala kwazi iphepha yakli nasi lesicapha mawufuna ukusazi kahle mawusethekwini hambe lapha eGlen NL yabona Glen NL bese ufika usibuka le kule yageng kune building eyelo lapha bese ufika usibheka kahle ukuthi sithatha into engakanani nasi lesicapha nje siqale ngathi isicapha nakya si isicapha mawindi umama njalo lesikhuluma ngayo asijike ngale ngifuna nje uround usibukele indlu umama buka lo mama buka umama buka umama mina ngiyogula inyanga yonke umama lo yikho sesisayibhanga nje nathi sekuyezwela umama lo uround ehleli wona uyawubona uround ehleli wona uyabona ke izindlu zakhona nje umama lo baba la ekhaya akasekho umama lo cha nje kusewumuzi odwa bakithi akukahlukani kusewumuzi odwa izinto ezinhle kubhlungu kunjalo sisika iphethini ukuthi imali incane imali ayikho kodwa uyakwazi mama ngifuna ungayibukela uzuma inja encane lapha phakathi solunguza nje siyabuyela bese uyabuka la ekhaya ngena baba umzansi thatha itulo cha bo lana kusakhiwa thatha itulo thoba sibukele
lana kusakhiwa umama khona abahlezi nezingane zakhe umama lo osebenza sizwa abantu baseboxa sizasizwa iboxa phela ishiye la ifoni wethi usekhatheleke manje ufuna ukukhuphula lendlu mfana awuma ukufunda manje usho kanjalo uthi ngiyamtshela ukuthi mani ukufunda manje ngifuna ukwakha nansi indlu yami nakho okay okay mama awungitshela wenza ngani uba umuzi omkhulu kusho njalo kuthiwa wenza ngani ngiyabeka nje ngisema ngabe ngifuna ukwakha ngikwazi ukuthi mhlambe ngithi abangenzele i-stop order bank ngiyiswishe mina ukuthi ongcono kube khona ngishoda kukho bese ukuthi mase ngifuna ukususa leyo ndlu ngihambe ngoyithatha imali bese ngiyakhaka mama lezi ngane uyayifundisa ingane zakho zikahle emfundweni ikhaya futhi likahle cabanga kanjalo cha siyalibona ngeke sasichazela lifudumele u1 lakhiwe kahle 2 for umama ngifuna ukuthi ke ezinye zezinto masizenza asiyocabanga lezi zinto uyabona ukuthi umama ngoba ethe nje lendlu hayi ngane yami awume manje ukufunda sokufundile phela amajazi amathathu awume kancane awuqhubeke nezinye izinto ungiqedela indlu omama babusi ekhaya uma wakho wakufundisa ukuthini ugogo lezengane sengisho uphatha imali ukufundaphi ngifunda nje ukuthi ekhuleni kwami mina ngangakwazi ukucela imali kumama ngangizamele ngiyidayisela ama-orange ekhaya kunama-orange ngangantshontshayo kodwa okay nemali yami engikwazi ukuthi makhona kude ngangikuthenge kodwa futhi nomama-ke ekhaya kwakulinyiwe kunama-orange yonke into amaveji sikwazi ukudayisa sithole imali sasifundiswa ukuthi uyadayisa uyasebenza ukuze uthole imali sasitshala ekhaya kwakutshalwa obhatata amaklabishi ama-orange uney'hlahla ey'ninzi ngosidayisa nje imali uyithola ngokudayisa umama wami wayekhuthele ekwazi yena mama nje okokuqala wayehamba eyolanda iy'mpahla efrayide engakabikho indaba yokuyi-Ethekwini ey'landa efrayide ayidayise siphume-ke sidayise-ke thina buye nazo siphume siye emzini yabantu siyidayise sisuke usuthu size lapha evuna ngey'mpahla sizothi ngey'nyawo sidayise manje safunda nje imali umuntu uma uyintombazane noma-ke umuntu oyinkosikazi kufanele bekwazi ukuyizenzela azakwazi ukuphila hey mama senzoze ngubuze kanti eklasini wawugcine kwabani eklasini angigcine lokho kuthiwa uform 4 sinawe kule nto kaform sinawe lapho kaform ugrade 11 angithi waseke wathola umsebenzi wamasipala cha isho impilo yayisithanda ubanzinyana ngahamba ngawubamba itoho eThekwini futhi ubaba lezi ingane wayesekhona hayi ngabuye sethu siyalobola yebo wathi manje buya manje abuye eselethe inkomo ekhaya hayi kwakubuya kwami-ke lokho lokho kwabuya lokho ngabuya lokho kwabuswa ilobolo eThekwini ngabuyiswa ilobolo siyogana wensizwa intomba uyitshela ukuthi ayiyeke ukusebenza wena uyakubo ibonela yona indlela ebheke ekhaya umama wayibonela yona indlela ebheke ekhaya ukuthi lento yamatoho lento yamajalidi lento yokutohoza eThekwini nansi indoda siyibekile inkomo hayi wabonana indlela ebheke ekhaya mama lokho kuyisifundo kithina ngicabanga ukuthi ubuhlungu onabo kodwa thina kusinikeza ithuba lokuthi sikhombise omunye umuntu ukuthi akudinga uzube nemali enkulu ukuze wenze umehluko umsebenzi owenzayo ngazi ukuthi ngathini uyi-motivation uyagqugquzela kakhulu ngizoqondisa nje ey'nsizweni ey'sencane ney'nsizwe esey'khulile uma ubuka le video sibone ukuthi asihloniphane u-1 kodwa bese usika iphethini ukuthi angeke ngihlule lo mama aniphumile isho njalo-ke niyosaphotha omama benu nondle omama ukuthi ngeke ngihlule lo mama kwantshangase mina hawu uma wakha kahle uyinsizwa uthi uhola kancane kodwa iholo lakho liqala ko-20 libhekele liqala ko-15 libhekele liqala ku-10 libhekele kodwa ekhaya akukho indawo kulala siyabonga kakhulu thank you ma
angazi ukuthi isibindi sakho komunye umuntu ozokwehlelwa isimo esinje ungathini? Lesi simo lesi sifuna umuntu okholwayo kahle kahle ozohlala enkosini noma ngabe isimo sinje. Yes. Ngoba ngaphandle kokukholwa wathotha omunye uyaquleka. Yes. Qulekiswe isimo asibonayo. Kufunwa nje uqine kakhulu enkosini ngoba besiduduze kanjalo abazalwane ukuthi asiqine enkosini, izimo ey'njena vele zizosehlele ebudeni bendlela. Yes. Zikhona izimo ey'njena umuntu uma yikholwa vele kuhambe kusehlela endleleni. Manje uma uyikholwa kufanele uhlale enkosini noma izimo zinjena nje. Nami yilokho kumisa isibindi nabazalwane bebezoletha induduzo ngoba lokhu kwaqala kwakhulekwa laphana nje ngezwe ngathi ngiyaqina. Babuye bazokhuleka la endlini ngaqina noma ngekho ukuqina okutheni kodwa nje ngezwe nje nami ngathi nesibindi nabantu abangisekile abangabazalwane nomphelo nje unomphelo. Lokhu bengena beshintshana sasingatholi nje isithuba sokudla ngenxa ukungena kwabazalwane. Ngenxa ukuthi nami nomuntu okholwayo. Umama ukiphi inkonzo? Sindisiwe. Siyabonga kakhulu ma ukholo lwakho. Nathi sizoqina isibindi sikwazi ukuqinisa nabanye abantu ngoba lesimo lesi sikabi masenzeke esigodini kungcono makuthiwa ingane ivele lowumuga emadolobheni. Yes. Masivele endaweni futhi uphinde negazi engathi liyasondelana. Sifuna ukuthi umuntu aqine kakhulu kunaqala okholweni. Siyabonga kakhulu ma.